Sesiphinde sangena ke thina boqala zive. Kanti uba usandungena kaloku ubukele inkqubo yakho i-Ekhaya Jikelele. Kanti ke ngoku singena kwiyure yethu yesibini. Ukukukhumbuza ke kwaye sikrobise nalowo bengekho ngamanqaku esithe sawenza. Sichaphazele elo limalunga nokubelekwa kwabantwana ngosuku lwenyibidyala, ukusweleka kwegqala lomfoti uGqirha uPeter Magubane kunye nodliwanondlebe esithe sanalo ke malunga nengoma eye iqhawule unyaka neye yabangela isankxwe kule New Year. Hayi mbukeli, siqala ihora lesibili ke lohlelo i-Ekhaya Jikelele. Lokuqala sesilishayisa liphuphutha. Usaphethe kahle kodwa unyaka omusha mbukeli, phela lo u-2024. Athini nje ama New Year's resolutions? Abanye ngiyazi bayabala nje ukuthi bazokwenzani kulo nyaka, banelisti. Igama lohlelo ke Ekhaya Jikelele, kanti elami nguNonxulwa kwaMwali, uMantshinga ongacoshi, ihlabanga elimhlophe qwa. Intokazi ke yale ondini ngasesishamthetho sesifundazwe esidala. Sibonga kakhulu mbukeli ukuthi uhlanganyele kanye nathi lapha Ekhaya Jikelele. Njengamanje ke mbukeli, ake senze lokho esijwayele ukukwenza uma besiqala ihora lethu, sibheke ihamba phambili. As we really acknowledge the hardworking dedication of our frontline health workers, these are the people who saved your lives. Zingaphezu kwama-400 iy'ngane eyizalwe ngonyaka omusha ey'fundazweni ezahlukahlukene kuleli zwe. Unyaka omtsha uthetha ukuqala kwezinto ezintle nezintsha kwabaninzi. Zimbalwa kakhulu izinto ezinokwenza umuntu onwabe ngendlela engathethekiyo, njengokusikelelwa ngosana ngosuku lokuqala enyakeni. Kuqala kwalo nyaka ka-2024 kuzisa ithemba. Apha sithetha ngabantwana bangaphaya kwama-400 abebezelwe ngenyibidyala, ngelixa iphondo laseRhawutini lihamba phambili ngabantwana abangaphezu kwe-100. Zingama-415 izingane ezizalwe emahoreni okuqala kulolu suku likaNcibijane siqala unyaka omusha u-2024. Esifundazweni KwaZulu-Natal, ingane elibone iqala ilanga kube ingane yomfana ebiphile ingumqemane evele phakathi kwamabili inesisindo esingi-2.9 kilograms. Wengamele ezempilo esifundazweni uNomagugu Simelane uthi ukuzalwa kwengane kunguphawu lethemba nesiqalo esisha. Today we gather not only to commemorate the beginning of a fresh new chapter, but also to celebrate the arrival of new blessings in the form of our precious bundles of joy, who've been born on New Year's Day. Their entry into the world comes in the midst of many cheers and celebrations as we ushered in the new year. Esifundazweni eGauteng namhlanje kuzalwe izingane ezingabafana ezingama-59 kanye nezingamantombazane ezingama-53. Wengamele ezempilo esifundazweni uhambele esinye sezibhedlela eyobona omama abasanda kubeletha. Ubaba khupha kayangothenga isonto akabaleka ngikhona. Okay, angabaleki ya. Alright. Isifundazwe i-Eastern Cape sibusiswe ngeingane ezingama-52. Ngeshwa ke nakhona siyakhathaza isibalo samantombazane akhulelwe semancane kulesifundazwe, kwazise ayi-13 abelethe namhlanje ephakathi kweminyaka eyi-18 neminyaka eyi-19. What is worrying is the number of the teenagers. Even though a child is never a curse, it's always a blessing. We congratulate even the small mothers, but we continue to talk to our people to say, let's try and teach our young ones that they need to wait a bit until they are ready. Kanti undunankulu wase-Northern Cape uDokotela uZamani Sol uhambele esinye sezibhedlela ephethe izipho njengoba isifundazwe sakhe semukele izingane eziyi-15 njengoba kuwusuku likaNcibijane. So we've got 14 new 2024 babies in the Northern Cape, and we are very proud of that. We were just here to congratulate the mothers and encouraging them to look after their babies. Nakuba-ke izingane ziyisibusiso ezivela kumvelinqangi, kepha siyakhathaza isibalo esiphezulu sezingane ezingamantombazane ezikhulelwayo ezigcine ziba ngabazali. Sikhuluma nje owesifazane omncane kunabo bonke ngeminyaka obengumama namhlanje, intombazane eneminyaka eyi-14. Njengoba izwe lisathokozele ukungena nje onyakeni omusha, i-Eskom isifake izwe ke ngaphansi kohlelo lokucisha ngogesi oluqale khona namhlanje ekuseni ngehora lesihlanu. Lolu hlelo luqale ngesigaba sesibili ekuseni, kanti-ke ngokuhamba kwesikhathi kuzongena isigaba sesithathu ngehora lesine ntambama, kanti-ke lokhu mbukeli kuzoqhubeka nje kulezi iy'nsuku eyizayo. I-Eskom-ke ithi ukubuya kwalolu hlelo kudalwe ukungasebenzi ngendlela kwamaziko ayo amathathu. Uhlelo cishe ngugesi lubuya nje izwe bese lihlala iy'nsuku eziyisishiyagalombili linogesi nje ongaphazamiseki kusukela ngoZibandlela. Kanti iyaqhubeka imibhiyozo yonyaka omtsha kwibhunga laseBuffalo City eMpuma Koloni. Abahlali baseMonti badele imvula enkulu izolo bayokonwaba elwandle. Ibhunga lithi akukho zingozi zinkulu ezibikiweyo kusukela izolo. Kuyaqhutywa ukucocwa kwesixeko emva kokuba kwamkelwe unyaka omtsha. Nangona imozulu ibimbi, uluntu khange lungangeni elwandle. Asingaquphi kaloku cause sisuka kwindawo ezikude sizela ulwandle apha sizoqupha sizozonwabisa, so asingaquphi kaloku, asizungabuyela singaqubhanga kaloku. Imvula isiphoxe kakhulu ngoba besizozonwabisa kunyaka omtsha, kwanetha, abantu bayahamba, abanye abakaqubhi. Indiphatha kakubi ngoba kaloku besizozonwabisa apha e-Eastern Beach, then imvula yasiphoxa kakhulu kulo nyaka wethu umtsha, sithi sizawuqala kakuhle, imvula yasimosha. Umasipala uthi wenza konke okusemandleni kuqinisekisa ukuba kukho ziganeko ezothusayo. Siyabulela kakhulu eBuffalo City, khange sibe nazo tu ii-accident ezimbi apha, sisebenzisana kunye no-South African Police Services nazo zonke ezinye ii-stakeholders. Zibe khona just ii-minor challenges siye saba nazo singumasipala, apho abantu befuna ungena elwandle beshushu, but sikwazile ke ubakhupha abo bantu apha kumasipala. Sibulela kakhulu ngentsebenziswano yabahlali naba bantu basivizitheleyo singumasipala waseBuffalo City. Kubanjwe abantu abaliqela ngenxa yokusela utywala esidlangalaleni. Ngumntu omnye othe warhaxwa susela liqalile ixesha leziyunguma. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Umbhali wemidlalo yeshashalazi obephinde abe ngumculo obengaconsi phansi kwabaningi uMbongeni Ngema uzohlonishwa ngomngcwabo okhethekile kahulumeni osesigabeni sesibili ezingeni lesifundazwe ngoLwesihlanu esifundazweni iKwaZulu Natal. Lo mngcwabo ugunyazwe umengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Sekuyafana hambi yona umuthi letha kimintando. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu Natal uNomusa Dube Ncube uthi lo mngcwabo osesigabeni sesibili ezingeni lesifundazwe ufaka phakathi imviliyelo yamaphoyisa yokuhlonipha umufi njengeqhawe. UNgema obeneminyaka engama-68 udlule emhlabeni ngesimanga sengozi eyenzeke ese-Eastern Cape ngesonto eledlule. uDube Ncube uthi uNgema ubeyiqhawe ebelisebenzisa ubuciko emidlalweni yeshashalazi ukulwela inkululeko kuleli. UNgema ubenekhono elicokeme kakhulu kwazise wadidiyela imidlalo ehlabahlosile okukhona kuyo osihloko sithi Asinamali kanye nothi Sarafina. Kwalokhu ke waqokwa emncintiswaneni yezindondo ama-Tony Awards lapho aqokwa khona njengomqondisi ovelele emidlalweni othi Asinamali ngo-1988. Waqokwa ke kanye noHugh Masekela kanye noNdaba Mhlongo emidlalweni othi Sarafina. Kwathi ke ngo-1986 wakhala wemuka nendondo yomqondisi nombhalo ovelele emidlalweni osihloko sithi Asinamali emncintiswaneni we-Mark Tepper Forum. Kanti ke mbukeli, sibabonile abahlali baseMonti bedela imvula, bathi kaloku baphuma kude, soze bangayi ukuyoqubha. Mhlawumbi nawe namhlanje uzimisele ubuzawuya elwandle. Qhatha nalu uqikelelo lwemozulu. Siphinde ke sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele. Mbukele, ukuguqa emhlabeni ka Dokotela uMbongeni Ngema kushaqise abaningi. Ithalente lakhe ke libabazekayo limenze waze wahlonishwa ngisho yikhungo zemfundo ephakeme, njengoba ungizwa nje mbukeli ngithi uDr Mbongeni Ngema. Njengamanje ke sixhumana nosolwazi uGladys Mhlongo wesikhungo iGood Shepherd College le eMandeni ke KwaZulu Natal. Solwazi, asikubingelele sikwamukele ohlelweni ekhaya jikelele. Happy New Year, sibonge kakhulu ukuthi sibe nawe ke namhlanje kuseni, yize noma impela sisashaqekile inhliziyo zethu siyasebuhlungu ngokwedlula emhlabeni kukaMbongeni Ngema. Awu, sanibona bafowethu. Awu, umuntu angathini, zonke izinto ezikaNkulunkulu. Lisho njalo izwi lenkosi lithi uma siphila sibabe inkosi, noma sifa futhi singabe inkosi. Ngiyacabanga nje ukuthi hayi ugqemeke udume lwengozi solwazi ngokuguqa kwaleli qhawe. Angifisi nokukhuluma ngane yakwethu, ngoba uNkulunkulu wenzela into enkulu, wanginika ithuba. Kuthe ngomhla ka-3 December ngammema, bekunephathi kamama womholi wamaNazaretha aseBuhleni, umama Makhanyile Mlazi kwaDiyo, ozala uNyazi lweZulu, ubeyiNazaretha kumbabazi uMbongeni uma ngabe uyazi. BeyiNazaretha nje lokuqina, eyathanda futhi ebuthanda kuNazaretha. So-ke ngammema, ngam-invite ukuthi azonandisela ugogo uMakhanyile. Wasuka eGoli ngomhla ka-2 December, ehlele nje ukuthi ayobungaza ugogo eMlazi kwaD. Kwaba mnandi ngendlela emangalisayo, kanti uNkulunkulu uvula ithuba lokuthi sivalelisane kamnandi. Yebo. Sahlukane sephuthume e-airport ebusuku, uyogibela ibhanoyi ka-8 ebuyeza lapha eGoli. Manje solwazi, yini eyanenza nathatha isinqumo sokuthi ke nimhloniphe ngeziqu, naniboneni? Wengane yakwethu, into enkulu engayibona ngayibhekisisa ile yokuthi kuthiwa uma umuntu ufuna ukumsiza, musu kumnika inhlanzi, kodwa mfundisi ukuthi inhlanzi idontswa kanjani. Ebese sithi sisho inkunzi sematholeni, meaning uma ufuna ukwakha isizwe, qeqesha ingane. Manje uma uMbongeni ikhono lakhe nje lokuthi ubefundisa iy'ngane ey'ncane. Wabe uNkulunkulu wamembulela inkonzo enkulu, uthatha izingane ey'ncane azinikeze isikhindi. Isikhindi sokuthi zingaphila ngamakhono azo. Zingaphila ngoku-actor, zingaphila ngokudlala isiteji. And nangesikhathi sepolitiki imzabalazeliwa ngeyibhamu kuchitheka igazi, wayilwa ngesiteji. Inkululeko wayilwela ngesiteji nje, ngokulandisa athe landisa kumnandi akwenza, kodwa ebekhuluma lo mlayezo afuna ukuwudlulisela kuhulumeni wangaleso sikhathi nasemphakathini waleso sikhathi. Eyi, lo muntu was very unique. And ngabheka ukuthi akakaze abongwe. Ama-universities akithi akhona eyodwa kuyambiza yambonga for that. Ngegalelo lakhe abe nalo. Hawu. Ikhona eyodwa eyabe yambiza yambonga. Sambiza ke thina sizishaya isifuba, siyayibonga kakhulu ukuthi we are the only one esambiza, sambizele eshashalazini, sathi woza sikubonge. Kwakhulunywa ngaye, abantu begcwele, wajabula naye kakhulu. Yini nje ke udokotela? Yebo. Yini nje ke wena Solwazi ongathi nje uzomkhumbula ngaye uMadlokovu? Umoya wakho omuhle, intobeko, inhlonipho ebikulo yabhuti iyamangalisa, nokuthanda umlando, ubuZulu bakhe, imvelaphi yakhe nje, bebekwazisa ukuthi yena ungokaMbandama kaSigcwelegcwele kaMhlekehleke waseMangadini. Recently, 3 years ago, uthenga iplazi eMelmoth. Are you aware ukuthi uneplazi eMelmoth elikhulu? Uneplazi, wathenga iplazi eMelmoth. Awu, wangimema eyovula leli plazi, liney'nkomo, linamahlathi kaGamthini, linemizi ewu-2, amahlathi kaWatela. Okay, wangibiza-ke lapho-ke njengomngane, ngibiza as a friend ukuthi nje mane woza sihlale phansi sibuse, ehlabe iy'nkomo ey'mbili, ehle nje ney'ngane zakhe, umndeni wakhe eGoli, sihleli lapha eMelmoth. Bathi ngimbonise kahlekile, sekufika umndeni wakhe, bekuthanda kakhulu umndeni wakhe, sekufika odadewabo ney'ngane zabo, sehambile nange yoshona ngemoto. Ngisho uyaphi usezwi kuthiwa khona indawo yaseMangadini nganomithuna nomini kwakukhona kulezo ndawo bengakwazi. Angazi usekuzwe kanjani, seyokhombisa laba baseMangadini abafikile beze kulo mcimbi. Ube buthanda ubuZulu bakhe, ewuthanda umlando wakhe as a person. Sesizwile ke noSolwazi ukuthi uzohlonishwa ngomngcwabo okhethekile ke esigabeni sesibili sikahulumeni. Engabe uzizwa kanjani ngalokhu? Ngithokoze ngendlela emangalisayo, kodwa inhliziyo yami iyakubuka nje ukuthi hawu, kodwa akwenzeki yini ukuthi akabize umuntu ahlonishwe esaphila. Uhulumeni naye uma ulindelana uhulumeni umuntu azafe. Ebese ehlonishwa-ke ngey'gaba zemingcwabo ephezulu, kade ngenkathi ephila kungazathi akekho, kungathi aka-exist. Uyayibona lento? Why should it be done engasekho? Yini angakaambize nje uhulumeni, bengakambizi ambizele nje stadium esikhulu koMabhida, kuthiwe uhulumeni wenzela idili udokotela uMbongeni Ngema, or else ke uMbongeni Ngema ake kuphele lo mhlaba wonke uzombuka, aphiwe izipho, enzelwe yonke into. Why should it be done uma eselele ngasaboni ngasese? Yebo, ngicabanga ukuthi hayi isifundo nje sonke nathi esisithathayo ukuthi uyazi abantu ake behlonishwe besaphila bakithi. Ungathini ke nje ke Solwazi ebantwini kanye nasemndenini nje kaNgema, amazwi ongawadlulisa? Oh, angiqale emndenini sithandwa sami. Ngingathi emndenini ibuhlungu kakhulu lento, ngoba ngiyezwelana kakhulu nomndeni, ngiyezwelana kakhulu nenhlanhla kanye nendodana yakho Afrika nomndeni nje wonke. Angifuni ukukhuluma ngoMagumede. Magumede ugcemeke ngegqwantwana, ayikho into enzima njengokushonelwa umyeni wakho. Ngingathi njena ayi Nkosi yami, akwehlanga lungesi, kodwa abakwemukeli ukuthi uNkulunkulu besemdinga. Indlela okwenzeke ngayo ukuthi atholanga ngisho ithuba lokuthi ezinhlungu. Umuntu asiduduza ngakho ukuthi inhlungu akayizwanga, ngoba nakho uthi efike esibhedlela wayethula. Kusho ukuthi nje uNkulunkulu uthe nje angifuni nalo ukuthi azalokhu ephendulwa, azalokhu exhunywa amapayipi esiwakhalelayo. Ebese ngithi emndenini wakwaNgema iyangithinta kakhulu lento, ngoba sasigijima naye, angazi noma unyaka odlule noma ilowayana yini, washona umfowabo futhi uBoy, naye washona ngendlela efanayo ngawo December lo. Angazi noma uDecember bani, kodwa nje lenyanga kaDecember imbi. AbakwaNgema ake bayibheke lento, uma bekhuleka bakhulekisise impela. Nakho ukhona omunye ngifuna ukumkhalela, ngifuna ukukhalela kakhulu ibandla lamaNazaretha. Uhamba nje besithi ey'nhlelweni zokuthi ufuna ukuyonikela ebandleni lamaNazaretha ebuhleni, ayocela ukuthi ukubhajadiswa, angene aphelele ebandleni, ngoba izinto zakhe beyihamba ibe namafindo. Uyazi-ke wena ngoba ubusebenza nayo njalo, beyihamba izinto zakhe bengathi zinhle, ebese kuyilokha futhi bathi hayi nje mani ngithathe ungise kudokotela uNyazi Lezulu, ngoba abazali bami mina bangicela eNazaretha, bangicela ebandleni lasebuhleni, manje funa ngigcine zonke izinto. So-ke bekungakenzeki-ke ngenxa yokuthi nayo inkosi uNyazi ihlezi ibhiza kuyena umuntu ongaphela uvuka ekuseni nje uthi sengiyakhona, naye umbongi futhi nawo bebhizi kakhulu. Kodwa nje ayi bekuthanda kakhulu kuNazaretha, ngiyakhalela amaNazaretha noma ebengazi ukuthi abe nelunga lawo elumbongeni, enayo into ethi ufuna ukuyokwenza something ebandleni lasebuhleni, nakhona usafuna ukuyokwenza into, iy'ngane ziningi lapha khona angafika kudala. Enye into mntanami ayenza, ukhona umdlalo awubhalele iBizulu. iBizulu umbongeni wenza umhloli isilo esikhotheme uBhejane sakha ngenyembezi, wayethula iBizulu eMbizo Conference Hall eMpangeni sinesilo. Ngenkathi etha lapha edlala iBizulu, uyalanda uyawulanda umlando ngendlela ulanda ngayo. Usethi abafowabo benkosi uShaka bamlanda edlinzeni lakhe ngokwesiko lesizulu ngehlamvu lomlahlankosi, bamlanda kwaDukuza, bambuyisele ekhaya, bayombeka ekhaya. Yena uyamangala ukuthi yini amaZulu asuke yaphi lapha kwaDukuza ethayogubha usuku lomkhosi laShaka. UShaka is no longer there, walandwa ngehlamvu lomlahlankosi wabuyiselwa ekhaya. Hey, isilo savele sakhala, sasilele eduze kwami nondlunkulu waso, savele sakhala inyimbi sathi bengayazi lento. Kwamina ngihamba ngiyokhuluma lapha ngethule inkulumo kwaDukuza, kanti walandwa ngehlamvu lomlahlankosi, kwathi akekho uShaka lapha. Ucwaningo lwakhe alwenzile luyakuveza lokho. Engabona ukuthi lo muntu unique. Emva kwalokho baba nomhlangano sonke isilo sithi ngayishintsha kanjani lento ukuthi kulungenze ukuthi kuphinde kuyo lapha. Wathi impela Ndabezithi ayikho into eniyo laphana, uShaka akekho lapha kwaDukuza, walandwa. Awusolwazi bakithi abantu asebehambile, njengoba naye ngicabanga ukuthi umndeni umlandile umoya wakhe ngehlamvu lomlahlankosi, walanda uShaka kwaDukuza. uShaka is no longer there, asikho isidingo sokuya kwaDukuza. Hayi solwazi-ke, sibonga kakhulu-ke ngesikhathi sakho solwazi nje, siphinde sidlulise namazwi enduduzo bakithi, sithi dudu bophekani ngathi uNkulunkulu nje anganiqinisa nibophe ngebhande likamoya ngalesi sikhathi esinzima. Sethembeke nje nokuthi namalungiselelo onke okufihlwa kwakho azohamba kahle. Ayi siyamethemba uNkulunkulu, belungile lo muntu kaNkulunkulu, belungile. Sibonga kakhulu ke solwazi nje, hlonipha emazi umuntu. Yebo, sikufiseleke nje ke nosuku oluhle. Awu ngiyabonga mntanami, nani uNkulunkulu aniqinise ngoba nami ngifana nathi. Siyabonga. Nishayekile wonke umuntu owazi uMbongeni Ngema ulimele nje, akukholakali. Sibonga kakhulu ke lowo mbukele besixoxisana naye ke usolwazi uGladys Mhlongo, ebesikhuluma naye nje mayelana nokudlula ke emhlabeni kwenqalabutho uMbongeni Ngema. Sizothi nje ke qu 8 olombukeli, sizobuya emva komzuzwana. Siphinde sikwamukele kwakhona mbukeli, usabukele inkqubo ndaba yakho ithanda kunene i-Ekhaya Jikelele. Kanti ke njengoba siqhubeleka nokubhiyozela ubomi beqhawe kwicandelo losasazo kweli lizwe, umthobeli KC August, samkela uPatco Mafani noligqala lomsasazi kuMhlobo Wenene. uPatco usebenza iminyaka emininzi noKC njengogxa wakhe kuMhlobo Wenene FM. uPatco ke sinxibelelana naye ngeqonga likaZoom ukuze asixelele banzi ngobomi bukaKC. But Patco, masikwamkele enkqubeni ngale ntsasa. Mandibulele nam, ndithabathele inxaxheba yoba ndibulise kubo bonke abantu abasiphulaphuleyo nabasibukeleyo kusasa nje. Siqale apha sivakalisa amazwi yovelwano kuwe nakusapho lukanomathotholo Mhlobo Wenene. Umbuzo uqala ngokuba uqale nini ukwazi uKC oko wangena kwicala losasazo, icandelo losasazo? Well, ukubuyela kwam mna kusasazo after ndikhe ndane-break, ndisebenza kwi-Kaizer Chiefs, ndafumana into yokokuba uMhlobo Wenene FM, so sinomsasazo omtsha for i-afternoons, which is uKC, and phaya kwi-early 2000s, phantsi komphathi welo xesha uNibek Makwa, the late, who was station manager. And so umthobeli ke wayesenza iprogram eyayisithi Masigoduke. And then the station felt into yokokuba mna mandingene ndenze i-breakfast show. So later on uNada Wochela xa uzula imikhala kuMhlobo Wenene FM, she asked that the two of us, mna noKC, sibe ngabantu abazawukwenza iinkqubo ezona zibalulekileyo kakhulu kumhlobo. Yena esenza iMasigoduke in the afternoon, okanye uMasigoduke, mna ndisenza i-BEE in the mornings. Ezo nkqubo ke sawukhumbula sonke into yoba zezona nkqubo zibalulekileyo kakhulu kwiradio, ngoba zeze prime time, drive time, ekuseni abantu basezindleleni balungiselela ukusebenza, phangela nokusa abantwana ezikolweni. Iradio i-critical kakhulu ngela xesha. Nasemva kwemini abantu bebuyela emakhaya bevela emisebenzini and beseziteksini njalo njalo. And iradio ibaluleke kakhulu ngela xesha. And so uKC ndimfumanise mna engumntu more than just a radio disc jockey. Eli gama lika-disc jockey ndimfumanisa abantu abafana noKC libasengela phantsi. KC was not a disc jockey, he was more than that. He was an overall radio broadcaster. How do we know? Kwi-history yosasazo lwesiXhosa, uKC was the second one after utata the late Dambile Thuswa ukucreata i-characters on radio azi-acte ngokwakhe, abe nee-conversations nomntu, but am-acte ngokwakhe lo mntu with his own voice, because he was extremely multi-talented. And so uKC created ifamily kaBawujwarha nenkosikazi yakhe uTamara nonyana wakhe uMonde neetshomi zikaTamara. Bonke aba bantu eba-acta ngevoice yakhe. Ii-conversations ne-dialogue zezi characters zidlalwa ngoKC, abe nezincoko. And i-listeners found that to be profound. Into uKC uyenza njani? Nanamhlanje, sadly, akakabikho omnye umsasazi okwazi ukuyenza. So that then suggests... Ngaqhubeka. Sorry? Oh, ndithi ungaqhubeleka. Yeah, so that then suggests into yokokuba we've lost someone obenetalente enqabe kakhulu apha ku-KC. I-broadcasting industry yase-South Africa Uba ngaba ibingurhulumente bekumele ii-flags zayo ziflaye half mast ngenxa yokuwa kaCasey, ngoba kuwe umntu obetalented ngolo hlobo. Interestingly ke kumnoCasey is that silandele abakhuluwa bethu ababengamavulandlela kwi-broadcast. At some stage during the late 70s and early 80s, from Adelaide, eKhobonqaba, kwikhaya likaCasey, which is also under the Raymond Mhlaba municipality, kwaphuma uNibek Makwa esasaza eRadio Xhosa. ePoholo, also under the Raymond Mhlaba municipality, kwaphuma uThozamile Nyakatsha uSethos ongumkhuluwa. So bangamavulandlela edolophu ezininzi esisuka kuzo bangena kusasazo. Nathi sayibona le nto uba i-doable into yoba nathi singangena kusasazo. Xa uNibek Makwa noThozamile Nyakatsha bengena kusasazo. Later on, in the late 90s, of course, mna ndangena slightly earlier noCasey, but interestingly enough, kwafika ixesha loba sisebenze sobabini Casey. And I found that to be an element of inspiration engumangaliso. Into yoba ezi zinto sizenzayo zinkulu, zintle emoyeni xa sisasaza. Bakhona abantwana abajongileyo, abafundayo, abakopayo. And I so wish that noba ngaba ngowase Adelaide kulo Casey, noba ngaba ngowaphi na, ngaske kubekho umntana kwi-youth today engenileyo kusasazo, elithandayo usasazo, eza kuthi nayo ifunde ezi zinto zinkulu kangaka uCasey azenzileyo eradiweni, so that ilegacy yakhe ingabi yo waste, but that siyibone nakumanye abantwana their style of broadcasting. uCasey was quite unorthodox ngesilungu. When he came to radio, he did not imitate anybody. He did not emulate anybody. Casey was just Casey. Now, when I came on radio, abantu abaninzi babedla ngokuthi kwi-style of broadcast yam bafumana a little bit of Fikile Lubisi, a little bit of W2, so a little bit of Given KB. Abantu ababezi-heroes zam when I grew up, nam ndithanda usasazo. But uCasey was just Casey. He came with his fresh voice, his fresh style, and wenza izinto zakhe, wa-create-a eyakhe i-legacy. And for that, we shall forever cherish the moments uCasey azichithe emoyeni and educating, entertaining, and informing amakhaya, ne-individuals, ne-commuters in taxis and buses. Siyakhumbula nyhani kulaa nkqubo yakhe ethi Masigoduke, kule nto uyithethayo wena Bhutphatko, ethetha ngoMakamunda. UMunda wayeyicharacter ethandwayo kakhulu ngabantu, especially into endiyithandayo ngoCasey, wayethandwa ngabantu bonke, abancinci nabadala ngokunjalo njalo. Kwakungakhethi bantu, wayekwazi ucaterishela wonke umntu omamela inkqubo. Sonke nje baphulaphuli beradio, because even if usebenza iradio, but xa ungekho semoyeni uba ngumphulaphuli weradio. So nam ndizibala kubaphulaphuli. Sonke baphulaphuli beradio, we found Casey relevant. And that's true. And whatever groups, religious groups, groups of any background, cultural groups of any background, Casey created TikTok way before there was TikTok. Casey created hashtags way before there were hashtags. We know way squawk, squawk. Azicheke izinto zakhe, nabaphulaphuli bayazikhumbula, and so ke, and that's why I say yiloss engumangaliso. We are humbled, Tina, as friends of Casey, that we are giving ifamily kaCasey the much needed support. Nomama wakhe akaphilanga, and uCasey usweleke a lonely death. Esefletini yakhe eJoburg. Ndisezawubuza ke umzimba ka-Casey will be transported tomorrow, uyofikela ekhaya by end of Wednesday, so that Saturday the 6th of January sibe nokumbeka uCasey kokwabo e-Adelaide kwistadium esibizwa Wanderers Stadium, apho uzawuphitshwa intente enkulu and that will accommodate as many people possible ukuza kwi-funeral yakhe. We are delighted by the support of uPremier wePhondo, Honorable Oscar Mabuyane, who, although government evalile ngeentsuku, Casey usweleke ngeentsuku ezinzima, iintsuku ze-festive ne-New Year, ii-offices zivalile. But uPremier, together nomeya waseAmathole uNomhle uHlehle, nomeya wase nomeya wase-Raymond Mhlaba, they've been able to mobilize resources khona ukuze kube kanti kunoncediseka ukuba uCasey abe kanti nomzimba wakhe uzakwehla from eRhawutini uze eNantsika e-Adelaide. Ungathi mhlawumbi ndingaqhawula. It's been amazing. But yeah, it's been, just to finish off the point bendiyithetha, it's been amazing also that even the funeral undertakers, they've come forward and za-offerisha ukuncedisa ngento ezithile. We've had donations from abahlobo funeral directors for a personalized tombstone kaCasey ezawuhlala inenye yee-pictures kaCasey ezithandwa kakhulu tombstone yakhe. We are humbled by iBlakey and Blakey funeral undertakers ezakwenza umsebenzi kaCasey, including ukumuva umzimba wakhe, his remains, from Joburg to Adelaide. So we are continuing with as meetings, and today sizaphuma statement esiphuma kwifamily kaCasey ukuya kwi-general public, ababukeli nabaphulaphuli, ukwazi more details about ezi zinto ziqhubekayo kumalungiselelo kaCasey. Ngaphambi uba siyiqwele ke Bhut' mhlawumbi ungathini kubasasazi abasebatsha othi xa ubajonga mhlawumbi ubone ngathi basezingeni likaCasey, ungathini ukubakhuthaza? Well, I think originality is key. uCasey was originality personified. uCasey ube original kakhulu eku-approacheni umsebenzi wakhe. uCasey akafunanga kuba ngomnye umntu. uCasey ukhethe ukuba nguCasey. And so ukuba ngaba senza umsebenzi wosasazo, kubalulekile into yoba it does not matter who inspired us, because kuqala kube ngumphulaphuli kuqala phambi kokuba kube ngumsasazi. Nokuba ngaba xa ungumphulaphuli kukho abasasazi abathile obathandileyo that have influenced or inspired you in your style of broadcasting, but it becomes important that you are original, that yonke le nto nale inspiration oyibone kwabanye abantu noyive kwabanye abantu uyambathise ngengubo yobuwena, ube nguwe. Kunjani nje uluthanda ulwimi lakho, uyithanda iculture yakho. uCasey xa esasaza into yokokuba lo ngowaselokishini, lo ukhule edlala zonke izinto ezidlalwa esitratweni, ukhule esitya yonke into etyiwa ngumntu waselokishini, nokuba ngaba mhlawumbi ngumcuku, nokuba ngaba ipapa kamilimili, nokuba ngaba yintubela, amanzana eswekile, ezo zinto uCasey ebezazi. So ebe-original kakhulu, ebengazami ukuzenza umntana sesethi kodwa engumntana selokishini. Ewe. So loo originality ke ibalulekile kakhulu. Licebiso lam ke elo kwasasaza abatsha abanqenayo ungena kule industry, ngena with the originality as much as possible and the creativity. The biggest characteristic esabumkhumbula ngayo uCasey, he was quite creative. Kunjalo nyani. Tata Mafani, sibulela kakhulu ngexesha lakho, sithi nilale ngenxeba, nisebenze kakuhle nangomgqibelo zayo. Sibulela kakhulu nakuni ekhaya jikelele ngokuthi nisinike eli thuba lento basithethe ngomhlobo wethu. Sibuhlungu, siyashota, asiphelelanga. Shoda uCasey, usezashoda uCasey for a long time. May his soul rest in peace. Kunjalo, enkosi kakhulu. Bukelo lowo ke ibingumphuthumi uPhatco wakwaMafani obesebenza nomthobeli uCasey August nongasekhoyo emhlabeni, sichazela banzi ngobomi bakhe. Siyabuya ke kungekudala, hlala nathi usabukele ekhaya jikelele.